Yini manje ukhuluma nalo muntu lo omthulisa manje? Yebo. Mina ngisekhuluma naye. Bukayi phathele izinto ezimnandi. KFC. Yeah, phela wena futhi isandla sami. Ngiyabonga. Isandla sami bukayi phathele ukhiphile 500 sami la ikhiphile yini. Ngiyabonga. Lo muntu lo omthulisa lo yini manje pho ngitshela siphazamisa ngitshela val flight mode lokuthini ngisakutshela buka futhi ngiphathisa sami sengimnayini sadani bu KFC excited about that buka hayi sengimnayini sadani yabo kodwa mina wazi ngishayile ukuleza ukuthi emhlangeni singibezeli singibezeli lo Uyabona nje isifanisayo. Beyimosha iqiniso. yakuthini mina ngimela mina ngikhipha 500 ngikhiphela umuntu ongangishayisa Angivanga. Ngathi KFC 500. ax Yebo. Yeti. angazi uzoyaphi ufike uphuma vele wena ehamba nale phone wayithengelwe yimini letha la iphone Yebo baby. lethi iphone Baby ngizawucabanga ukuthi cha hamba akuthi ngithathe naleyo phone uhambe mfethu hamba Kodwa mina baby nje na baby yazi. Na baby kwanza ngiyamthe ukuthi ngizawucabanga kodwa wena uyangixoshwa. Ngayingeke baby futhi wena nje yazi. Kodwa sengizohamba. Except for Libra. Except Libra kwa singa lo muntu lo. Ngizwanga. Ulo muntu lo imina lo. Imina njalo lo muntu. Usazi manje ngithamba lami sengulo muntu. Yebo, ziyashintsha izinto. Except boy, singa lo muntu akho wa nanesipapa sakho asibaleki. Hey. Sendele nana KFC lo muntu manje siphethu lo muntu neminyaka mingayi futhi ngithandana naye angikhumbula kasi dala njalo. cabanga namanje sihamba lento yakhe yasemhlangeni lapha futhi mina lutho Usho nje njalo namanje. namanje futhi wangicela ne-KFC futhi yazi lo muntu ngiphatha kabuhlungu Ima akakushayisi. lutho futhi Kodwa mina kodwa hayi. Ashayile KFC njalo. kodwa wena Awu, yini manje? Khohlwa iloyo sikhubele KFC. kodwa uqinisile la Sesishayile straight. Bekuthi yabo futhi ngimthethe lo muntu ngimdedekeli Hawu ke manje uthenga amanene phansi.